Namhlanje mbukeli usibamba khona lapha kwiBantu TV ono channel ehamba phambili ekuletheleni indaba ehamba phambili neshisa lapha eNingizimu Afrika. Siza ngengosi entsha ozoyithanda kakhulu lapho sithi khona sivuselela izimpande zama-Afrika. We are restoring the roots of Africans. Injalo ke namhlanje bese ngenza ke kufanele ngikwenze ngihloniphe ababukeli beBantu TV1 ngithi ngiyanibingelela ngiyaphinde ngiyanamukela kuphinda kuphi lapho bukelo sibukele ukhona. Siyacela ukuthi wenze kuyinqube emgomo uma ubukela ama video ale channel ulike ivideo bese ushaya subscribe mekuthi akwazi ukusha mekusavela igama lethi subscribe nje mawuthi uyabuka la kusho wena ka subscribe cindezela lo gamba bese uhlala nathi unethezeke ma ulike ivideo. You are promoting this video ukuthi isabalale iye kuma wide areas nalapho khona singawazi thina sifinyelele khona ke izinyawo. Mbukeli angifuni ukuthi ngidle isikhathi esiningi ngisazi introducer ngiyale nale ngihamba nezinsizwa ke lapha madoda ejule kakhulu mesikhuluma ngokuvuselela kwezimpande zama-Afrika. Ngizoba introducer nje noma ngizobanika imic bazi introduce abafethu engihamba nabo ngamunye mina niyangazi nje insizwa lapho siboniso wakamveje okuningi ke nizokuthola kuyona ivideo. Ngizoqala kwesobunxele bese ngiza njalo phakathi. Uyabingelela nje iqhawe lami. Sanibonani babukeli lana nikhuluma noSonto okamkhonto. Lana sise eCredo Muthu. Sizovuselela impandi zema-Afrika ngasho njalo. Siyabonga qhawela kithi. Uyabingelela usho ukuthi ubani sikuphi nendawo ukuzokwenza ukuthi umbukela sheshe aqonde ukuthi kahle kwenzakalani manje. Sanibona ingane zenkosi. Ngibingelela isizwe sensundu isizwe sawo baba mkhulu bethu isizwe sika nomkhubulwane. Ngibingelela umthwalo kaMakhoba Nhlapho. Abanye bangazi ngomthwalo Nhlapho kepha namhlanje ngithe mangiqale ngenzala mama ngoba vele khona la ngathola khona ukuthi fanele ngiqale ngenzala mama ngoba nakuphela yebo bashada abadala kepha kwangabi khona ukusebenza kwenyongo. So uMakhoba inzala mama yami ke wahamba nabo Bhungane neNhlapho babwami. Sila eCredo Muthu ingane zenkosi and then ngihlala la eMfulo South. Kwindlunkulu yakubo baba kanjalo yabo shuthi ka ubaba wami la ngihlala khona manje mina ke ngikhulumela unomkhubulwane owalahlwa le mandulo le. Unomkhubulwane wakuyinkosi yesizwe sensundu. Ngicela uunderline isizwe sensundu ngoba kuzofika isikhathi sokuthi sishabalalise lobo mnyama isizwe sensundu esizibiza ngakho lobo bomnyama obusibizela ubumnyama sisizwe sensundu njengoba nibona nani sizungezwe ifilimu yami. So namhlanje ngize la kule TV uthe iBantu bhuti ne iBantu TV1 yes. Kudala ngqongqoze emisakazweni esigijima sinqongqoza bangafuna ukuvula ngoba sishiswa ile liqiniso esiliphethe mayelana nesizwe sensundu. Senizwile ke ingosi kuyona size ngayo namhlanje mengabe sethi we are restoring the roots of Africans. Insizwa kuyona ke esiphathele umlando noma kuyona ezosimbulela okukona esithi asikwazi insizwa esamba nayo okuyona abayibiza noma ngizoyibiza ngesanyusi ngoba ikwazi ukubona la singaboni khona thina. Okuningi ke kodwa akuzovela kumina ngoba insizwe engihamba nazo izona kahle kahle iphethe uhlelo mina ngikhona nje njengesimenywa namhlanje kwiBantu TV1. Qhawela kithi mfowethu mkhonto uhlelo luzophatha uwena okwamanje. Ngizobe ngifakaza nje lapha nalapha. Ngicela ukuthi ngilinikeze wena uhlelo uhambe nalo. Ngizwe ukuthi ngabe ikuphi iyiphi nje esiqhubekayo. Okay buti no ngiyabonga buti indlela esingaqhubeka ngayo into engizofisa ukuyibuza ngasho kanjalo ukuthi ngizobuza ubaba ukuthi uma sikhuluma ngesanusi sisuka sikhuluma ngani kuyini isanusi. Asibonge bhuti. Isanusi ngokwazi kwami umuntu abantu abadala but okhona ukubona okungale futhi umuntu ohlahluba isizwe not umuntu oyedwa njengoba like mina ngithunywe ukuthi
veza imbangela nesixazululo sale ntshabalalo ehlasele isizwe esinsundu ama-Afrika. Yiso ke isanusi, but though mina bengizibiza umprofeti, but abantu engihamba ngikhuluma nabo yibona futhi ababuye bathi no, kusho ukuthi wena kahle unobusanusi because umoya wakho ufocuse esizweni ngentshabalalo yesizwe, ufuna ukuthi wazise isizwe ukuthi sishayelwana kangaka ngoba siyabhaqabulwa naso isizwe. Ulaka left right and center, but manje ngilana nje ukuthi kumele ngiveze imbangela nesixazululo salolu laka ukuthi luvelaphi and what's the cause imbangela yalolu laka lolu. Ngadlulisela ngakhona imbangela nalokusekhona. Okay, no siyabonga, ngiyakuzwa baba ke ukusichazela umehluko phakathi kwesanusi ngathi ukusichazela ukuthi yini isanusi. Bese mina umbuzo oqala singafiki la ufuna ukufika khona. Ngacela ngabuza ukuthi kuhluke ngani isanusi nenyanga nomprofeti nesangoma. Cishe isanusi nomprofeti cishe kufana ngoba sisebenza ngezwi. Asisebenzisi like amathambo, like asindlala amathambo phansi or asiphakela imithi yabo lonto le, ngoba mase abantu abadala siphiwa ngokwahlukahlukana. Angeke sibe inyanga sonke, sibe izangoma sonke. Yilento enginokuyisho ukuthi umuntu makanabantu abadala doesn't mean ukuthi fanele azayothwasa, no ngeke siyothwasa sonke. So isanusi ke umahluko wakhona yiso lesukuthi iconcern yesanusi isizwe, nokuthi isizwe lesi fanele sikuthole kanjani ukulashwa, ngoba angeke silashwe ngomuthi lesizwe, sizolashwa ngeqiniso. Kuneqiniso elafihlwa, so kufanele livele leqiniso. Iqiniso elafihlwa singakaveli mina nawe, elafihlwa le emandulo le ngokufika kwabo Jan van Riebeeck. Kusho ukuthi sizokhuluma ngako ke namhlanje, yiko nokuzaphilisa uAfrika. Ngicela ukubuza nabo. Uma sikhuluma ngeqiniso elifihlakele elafihlwa kuyilona kumele liphilise isizwe sama-Afrika. Izinyanga nezangoma azikwazi nozilibone, lingabona ngabo isanusi nomprofeti noma nezinyanga nezangoma kukhona ezikwaziyo ngalo lelo qiniso kuthiwa alibonwa noma lelo qiniso kuthiwa safihlelwa lona. Yabo, hayi umuntu makaphiwe ukuthi abone ukuthi isangoma or inyanga uyakhona ukubona, mara kudependa ukuthi yena uyafuna ukuthi ayokhanyisa ngalelo lambu lelo. So mina liyangishisa leqiniso leli, but today angizukugxila kakhulu kuleli qiniso. Iqiniso engiliphethe namhlanje i-cause and solution, imbangela nesixazululo salolu laka olihlasele isizwe sawubaba omkhulu. Likhona elinye li-deeper than leli. Yes. La namhlanje, but namhlanje asikhulumi ngalo. Lelo elaka Jesu elabo Kristu, kusho ukuthi nje lelo li-deep, but ngicela siliyekele for another day, yabo lonto le. Manje engikuzele namhlanje la ukuthi kufanele kuyokhuzwa lolu laka olushabalalisa lesizwe, be it ingozi zomgwaqo, ukuchitheka kwegazi, intshabalalo, ama-catastrophic events nje ku-abnormal. Ngicabanga ukuthi cishe wonke umuntu uyabona ukuthi something is not right, khona okungahambi kahle nifanele sikulungise, ngoba ulaka uma lingakhuzwa liyadlondlobala. Uyayizwa lonto leyo, uma lingakhuzwa luyindawo. Instead manje kusho ukuthi sisazobona iy'manga, abantwana abashaya abazali, i-gender based violence, o rape, intontoni, yabo. Kusho ukuthi nje kahle kahle usiflathele uMvenqangu uNomkhubulwane. Why mara wasiflathela? Sizongena lapho. Ngadlulisa imic ngikhona ngale mfowethu. No, ngiyakuzwa baba. Umbuzo engathanda ukubuza ukuqala ukuthi ubaba uqale nini ukuba yisanusi? Yilento engifuna ukwazi ukuthi uqale nini ukubona ukuthi wena uyaboniswa, and futhi ngaphandle kwaloko umuntu oyedwa uyakwazi ukuconsulta umuntu oyedwa na, njengoba uyasho ukuthi wena uyisanusi isanusi sizele ukuzozivula amehlo sisizwe. So ngifuna ukwazi ukuthi ungakwazi nakhona ukuncedisa umuntu ozayo oyedwa na.
Siyathokoza sibonga. Hayi umuntu oyedwa mangiseduze kwakhe ngibona ukuthi ngathi unenhlaselo abantu abadala simkhanyisele naye ukuthi akuvuselele abantu abadala. Isimo sakho masisibheka naso ayi ngathi kunokukhala kwabantu abadala kunokungahlaliseki kahle kwabantu abadala ngoba abantu abadala abahlala sazalwa nabo bahlala ngaphakathi kwemizimba yethu in and out sihamba nabo. So manje mangabe kunale inkonzo eziye zisilahlisa abantu ukuthi lahlana namadimoni ntontoni zisuke zikulahlisa isithunzi sakho. Mina ngeke ngaba umzalwane strong futhi eminyakeni eyadlula uyazwa ngeke ngaba umzalwane ngisontile ku Grace ngisonta ku Universal Church ngangazi nje ukuthi idlozi lale Natal hayi la kimi but ke only to find out vele ngibathwele bafuna ukuthi ngibasebenzele ngokuyokhulula lesi sizwe esisaboshiwe ngokwengqondo isizwe sakithi sisaboshiwe bakithi. So ayikho into ebhlungu njengokuthi uboshwe ngengqondo uyabona singcwaba umuntu namhlanje sithi robala kaGotso simncwabe ngamakhaskethi indlela eyakhe ayi1 manje azoyihamba la kufanele ayohlangana nebhoza yamabhozo umnikazi womhlaba lo walahlwa le mandulo onomkhulwana umvenqangi ongamandla namandla seqopheleni lezinga eliphakeme ngendlela esimanga ufika uhlangana nembila ayithutha ke ngaleni uhlangane nawo futhi lamakhosi amakhulu la amanye amasonto athi amadimoni. Ngicela ukuthi ngithi kancane ngisacela ukuthi nje nithi niqhubeka nixoxe. Mina ngibe ngiveza iview esikuyona masikhuluma ngeCredo Mutwa Heritage Site. Abanye abantu abayazi kodwa ngizoyiveza nje umlando wakhona sobuyisa ngelinye ilanga sobuya soniveza ngelinye ilanga. Qhubela kithi usekhona imibuzo unayo lapho. Ngaba khona oyedwa. Okay wena uzoqhubeka nje wenza ukwenza mina khona nami ngikwenza ngala. Okay bengicela ukubuza nje ukuthi isanusi siyakwazi ukuthwasa na Ukuthwasiswa umuntu it's either ukuthwasiswa umuntu noma ukuthwasa siyakwazi ukuthwasa sona sizithwasise sona njengoba banokusho njengoba sizwa ukuthi khona abathwasiswa idlozi. So isanusi sona siyakwazi ukuthwasa na. Ayasibona. Hayi umbuzo omuhle lo bhuti. Uthwasiswa abantu abakuthwele. Yibona abakubonisa indlela okufanele kuyihambe nomsebenzi wakho ukuthi uzohamba kanjani. Labo bathwele abavumi uyothwasiswa umuntu wala emhlabeni. Mina ngifana nokuthi nje sengathwasa nje yabangithwasisa ngokuthi baloku bengiyembulela uyabona ngubani manje u20 bani manje 24 ngo2000 ngike ngaba nombono umbono wewe eyibolunyulaka nje isihlahla esikhulu isihlahla ungakachazi ngesihlahla mina ngisizukulu sabobhongane bakithi kusho ukuthi umama ozalo babamo naHadebe and then bese kuba ugogo kamamami ushuthi umama kagogo wami unaHadebe yena oyintombi kaMakhoba so kushuthi abobhongane ngibaphethe ngapha nangapha so imithi yemkhulu nje ingizungezile so ngaba nombono wesihlahla esikhulu esasi isihlahla muntu like sasithukuthele ngendlela esimanga sasisikhulu siside sisikhulu kodwa somile futhi sinolaka mina ngaphapha ama city ngizakubashabalalisa bonke mangiphika ukubabaza ubukhulu baso ngibheka ngapha eceleni ngabona inqola zibhekisa amasondo phezulu kusho lama accident esiwabonayo so mina mangiphapha kulo mbono lowo ngipapha ngiyofuna amaphoyisa ngigijima ngiyofuna amaphoyisa ukuthi mayengabopha lesi sihlahla kusho ukuthi inqola ngeke sisaginqika then ngabona iminyaka amayiloko ihamba ukuthi lamaphoyisa is not like amaphoyisa SAPS isizwe lesifanele sisibize ukuthi hey nalulaka lidinga ukuyokhuzwa ngoba alizukuya ndawo kusho ukuthi konke sikubonayo hey it's just a beginning manje angazi noma sengangena kusixazululo okumbangela bese ngakangena siyabonga baba besingathanda ukuzwa imbangela lesixazululo lesi usiphathele sona kwanamhlanje ngasho nangesingisi ukuthi ama warnings lawa usiphathele wona ama courses nama warnings ukuthi usiphathele la ngithi njengoba uyasho ukuthi usiphathele ama warnings nama solution na yonke into nje ihlangene ama course yebo ngicela ugibele phezulu kwayo lapho ukhuluma ngayo
Alright, imbangela yalolaka loluzungezile ngani zenkosi njengoba ngiyangabala ukuthi ngaba ingozi zomgwaqo abantu bayatsha imililo evela iqale nje ikhukhula ibangelwa unomkhubulane ulaka lika nomkhubulane ngokuthi isiko lakhe alisenziwa kunesiko lakhe elumphongo lwesivumelwano elashatshalaliswa la abolishwa le mandulo le makuzo introducewa le Bible noma ubuKristu kusho ukuthi isidlo kwakufanele simenzele izoso once a year nje njengoba kumandulo kuSeptember kanjena umnikelo ukuthi siyabonga Nkosi siyabonga kuwe mnini isibhakabhaka mnini lwandle nomhlaba yazi ukubonga ku very important ngani yenkosi yayizwa lonto le so waflathela ke kanjalo kusho ukuthi wasishiya namashwa sazayelwa khona nathi esonweni leso isono sobumnyama yabo lonto le yeah so isolution isixazululo ukuthi siyo re-establisha that special covenant siyovusa lo mphongo lwesivumelwano we have to make a U-turn masilahlekile fanele ukushaya U-turn awuqhubeki kuye phambili unhlanhlathe nje ngoba uyohlangana nezimbila zithutha angazore ngiyazwakala mfethu yeah kusho ukuthi thina lo mphongo lwesivumelwano kufuneka inkomo thizene certain number yenkomo imbuzi nezimvu siyokwenza ini umhlabela isishiso ngoba manje njengoba singenzile lesishiso lesi izoso ne usabona abantu manje njengoba nibona ngithi nokubona abantu bayasha ko Boxburg bayacha abantu esikhaleni njena bayacha ko Marshall Town bayacha ko Botswana bus abantu kuyatsha umlilo nje uyabachisa abantu uyabawosa manje thina we have to stop that asingayeki nje ukubuza njengoba ngiyezwa baba ukuthi uthi kwenzakalana lento ukhuluma ngayo ungaba ukhuluma ngokuthi kumele siyenza umhlabelo i-sacrifice for ngathini for umvelinqangi ngasho kanjalo ngisho kanjalo futhi sikhuzulaka kusho ukuthi lentshwelezo lofanele siyenze ngokwenza umnikelo ukuthi sithi shwele Nkosi yezulu olwandle nomhlaba sifanele siyoxolisa kufanele qala abantu balibone iphutha labo lokwenze njani lokulahla inkosi yethu sasinenkosi yethu thina before kufika ama colonizers sasinendlela yokuxhumana nomdali wethu ngesintu noma ngesiAfrika sethu before ubuKristu yangizwa ukuthi ngithini futhi yes okay kusho ukuthi ngiyezwa baba njengoba uthi silahlekile so ngicela ukubuza ukuthi lento uyishoyo ingaba iyahambelana nalento yasemandulo le ebayikhuluma eBhayibhelini iyahambelana nalento yaseBhayibhelini ukuthi kudala uNkulunkulu beba sacrifice mhlambe yona lento ukhuluma ngayo efana nayo ukuthi kuhlatshwe imvu kuhlatshwe inkomo ingaba iyahambelana nayo na akujiki futhi akujiki yiwo lo mnikelo engikhuluma ngawo uyayizwa futhi yakudala lokho inkosi angeke sakushintsha ukuthi sizamenzela isidlo sakhe yezwa lonto le that is why bathi mabafika ondlebe ekhanyilanga bafike bathola isizwe esinsundu sifuyile sifuyile sasinikezwe imfuyo yona le eyaluthwa eyahijackwa ngalesa sikhathi kuzontshontshwa ngapha yezwa thina sisizwe kahle esasikhethiwe we are the chosen nation akunama Israel ama chosen la ngikhuluma ngami nawo lesikhumba lesi brown njengoba sinsundu njengalomhlabathi waseAfrica you are the reflection yalomhlabathi lo so manje okudaliwe ukuthi wena uzakwenza umnikelo awuzokushintsha mangaba sifuna ukukwenza kusho ukuthi sizolima ziyetshena sikabona ilaka sikabona ilutho okay ngiyezwa baba ngiyabonga njengoba usho so lento lena iletha imibuzo eminingi ama-question amaningi nizonixolela lapho babukeli isiZulu sami asicina kahle so okay kungaba kuyikho sekusibona izinto eziningi kwenzeka izinto lezi bezingekho emandulo manje siyabona kuthwasa abantwana kuthwasa abantu abadala kuthwasa wonke umuntu so ingaba imbangela nayo leyo hayi kusho ukuthi manje mase kuthwasa abantu abaningi hayi kahle kuhamba kube nensitho bahambe basitheka abantu athi umuntu makaphethwe abadala abadinga nje inhlambuluko la ngaphakathi kwakhe neacceptance or neembracement sometimes idlozi lifuna nje ukuthi nje ulivumele
uphile nalo la kuwe yabo yezwa lento le ucommunicate nalo and so on not ukuthi wonke umuntu ufanele ayoba isangoma or ayoba isanuso whatsoever yabo lonto le ukuphila nabo nje ucommunicate nabo uyabo benzela lokho benzela kona ekhaya nje because ba amandla wakho yeah kufanele kuba bavuselele bakwazi ukudlondlowala yabo angithi manje wena nami sifana nezihlahla so kufanele sivuselele impande zethu impande mangabe zingasabi right esihlahleni zenzani isihlahla siyafadalala yes okay no ngiyakuzwa baba umlayezo lona usiphathele wona lona usitshela ngawo uyazwakala kakhulu so omunye umbuzo lona engawubuzayo ukuthi baba yini njengoba usixwayisile ngalezo usixwayise ngazo kodwa ngifuna ukwazi ukuthi yini okunye lokhu usixwayisa ngako ukuzayo okumele sicaphele kuko njengama natural disasters nengozi zeimoto ukufa ukugula ngokuhlukahlukana kwazo izinto yini nje baba ubaba njengesanusi so lokho se ukubonile yini ongasixwayisa ngako hayi mina sengixwayisile kepha ngithi mina konke sikubonayo yikhukhula uchitheka kwegazi yonke lento le kuzoba worse masingakhuzi sifanele sibe nesivumelwano yabona njengoba sisazokhuluma koqala sizowuzwa kuma comments abantu ukuthi bathini bayavuma noma abavumi ukuthi kuyokhuzwa lolu laka na yeah kusho ukuthi akuphoqelelwa umuntu kodwa ke asinayo ke nemali yenkomo asinazi inkomo njengoba sikhuluma mfethu mara ke sisaseqale sibone ukuthi ingane zenkosi ziyavuma yini na le nkulumo ziyayivuma ukuthi kumele kwenzeke something sidinga ukuyothi shwele kwinkosi yezulu olwandle nomhlaba and another thing ukuthi iningi labantu esibaphelekezele sabangcwaba abanye baba abakamkeleki yes abakangeni ngalena kumvelinqanga due to inkohliso abahambe sithi bahambe basaboshwe imiqondo bengathwalanga iqiniso kanjalo manje mangathwalanga iqiniso makungathi uyabhubha namhlanje lo mhlaba kusho ukuthi akuzokungena siyoba imimoya nje ezula nje emkhathini so mina nawe ipurpose yethu ukuthi sihlambulule labantu laba esibaphelekezele ukuthi umvelinqanga nomkhubulane abamkele. Okay baba ngiyabonga baba ngicela ukubuza lana ukuthi kumele sihlambulule kanjani ngiyakuzwa omunye umbuzo ukuthi uthini ke ngabantu laba sebalahle inkolo yethu njengabantu abansundu abamnyama njengoba basho yini kumele siyenze futhi wena uthini kubantu laba abathi abangathathele enhloko lento le abangathathi serious lento yokuthi lento yobusanuso or yobungoma yabantu abadala uthini ngabantu abafika bavele bathi kuwe uyagula mhlambe babone ngathi awuphilanga kahle ekhanda ya ngiyabonga hayi vele mawuphethe iqiniso bazothi usangene yabo lonto le because baphikisa iqiniso bona bacabanga ukuthi le abahamba ngayo ibambe ngakho yabo lonto le yeah so yonke into iba nesiphetho amanga abanesiphetho sizalelwe emangeni so njengoba sibona ezweni kunje kusho ukuthi manje isuffocation yelentuza iqiniso lifuna ukuthi manje amanga adede nawe afuna ukuthi iqiniso lifuna ukutake over manje and manje kusho ukuthi umvelinqanga ngeke azokwenza umsebenzi wakhe wherever la ekhona ngoba yonke indawo wasidalela ukuthi vele sizophetha intando yakhe asizelanga la emhlabeni ukuzoziphilela nje and have just a nice time sizele ukuzobhadala ezinye ikolodo zamakhosi amakhulu kusho ukuthi ukuvala eminye imigodi eyashiya ubaba omkhulu uyabona njengoba kwaba khona isivumelwano sabo nabo Jan van Riebeeck or ngalesikhathi babakhohlisa ukuthi thatha nali iBhayibheli lahla lo le ndaba zokwenza umnikelo uyazwa lonto le yeah so mina nawe sazalwa lapho sazalelwa enkohlisweni namanga now it's our responsibility kule generation esikuyo ukuthi manje senzeni sishumayela ivangeli lokwenzani lokushaya U10 ukuthi asisho ukuthi siyobuyela emuva siyopheka ngaphandle ntontoni but nje kufanele sithanda singathandi siyokhuza lolaka and automatically kuzoba ukuthi we are getting married
to the real creator of sky, earth and sea, owumnikazi wesibhakabhaka ulwandle nomhlaba. Umvelinqangi unomkhubulwane ngisasho namanje. So i-answer yakho yalabantu laba abathi amadlozi amadimoni nani hayi sokokwabo phela ngithi manje asifosti umuntu yabo lonto le ya siyaphakulula kuphela ukudla siphakulule iqiniso oluthathayo ongalithathi one side yabo lonto le but nje lokho esikubonayo akukho right. Abantwana abashaya abazali ikhona enye engayifunda lapha ku Facebook yangihlasimilisa umzimba umfana obulala uma wakhe amqobe and then amshise enye inyama ayiphizinja akusese umuntu lo muntu onjalo yabo lonto le kwenzeke into ehlasimilisa umzimba. So ilafanele sibone ukuthi cha siyamdinga umvelinqangi ngoba indaba yobuKristu ifana nokuthi uphethwe ikhanda uphuza ipilisi alipholi ikhanda kufanele ukutry something else. Mara ke angisho ukuthi lahla nobuKristu beni bakithi. Mina was a Christian. Qhubeka nobuKristu bakho mara isinto sakho ungasilahli si very important ngoba ngaba usebenzisa leso sibongo osisebenzisayo if lesintu lesi noma lamasiko lawa amadimoni bokufana kuvela ulahle naleso sibongo sakamkhize sakabanibane oHadebe obanibane uvela uzibiza ukuthi uJacobson or angazi uJohnson into esifana nalezo. Hayi baba ngiyakuzwa, hayi lento oyikhulumayo ijulile kakhulu. So ngicela yabona uma ukhuluma kanje iveza enye into la kimi ukuthi njengoba uthi wena singalahli isinto sethu, kusho ukuthi kuyiqiniso lento ukuthi like ngoba umuntu mekalele aphupha akaphuphi umlungu, ingilosi yomlungu yamaphiko, kufika umkhulu omnyama or umuntu onsundu kufika umkhulu omaziyo mhlawumbe ungamazi kodwa umuntu omnyama. Kodwa umuntu ngibona ngathi abantu mebethandaza bacabanga umuntu omhlophe athi ngithandaza uNkulunkulu makathi ngilosi kuba ngathi abantu babiza umuntu omhlophe umlungu. And lento iyangale ku colonize ilento oyishoyo ingaba iya lapho baba. Hayi nokuthi yalapho ilapho mfethu sizalwe silahlekisiwe. Abazali bethu bazalwe balahlekisiwe, abogogo bethu bazalwe balahlekisiwe. Ingakho baforced abaphoqelela ukuthi basinike namagama wesilungu. Ngoba umlungu wayengeka khona ukubiza igama lakho. Babevila lapha nje ukubiza amagama wethu. Bafuna nje ukuthi bashelelele izilimi kube abo John, abo James kanjalo yabo lonto le. Yeah, but kahle ilapho la usho khona. Silahlekile and then sitshela ukuthi umlungu uJesu umlungu umdali no babeqindezela yona le ukuthi wena ngalesikhumba sakho sokuba nsundu not black upowerful ngaphansi kwaleso sikhumba sakho kunamandla asabekayo provided uvuselela impande zakho. No ngiyakuzwa baba, sizilana sisavuselela ama African roots no baba. Kambe mangabe senza ke lo mhlatshelo kaNomkhubulwane obana ba responsible for kwenza lokho kwenziwa kuphi uhulumeni ukhosi ubukhosi sikhuluma ngeAfrican nature la mother nature. So ake ngibuze lo mbuzo ngani noma ngiyazwakala yini ongibuzele qhawela mbeke ukuthi uyazi. Ubafo lana uyabuza ku background camera uthi ubani lo kumele ahlangane ayenze lo mhlabelo odingakalayo kumvelinqangi njengoba ubaba asho kumele kuhlangane abobani bayenze lo msebenzi. Thina sisizwe sensundu yithi esi responsible ukwenza lo msebenzi. Asithi mhlambe nako ke sesitho elime eqhaso sesiyazi ukuthi inkomo ntontoni sizingaki and then ne date ke seyaphuma ukuthi kuzohlatshwa nini kwenze lezo zizozo yithi. But sengabuza emakhosini abantu abazi njengoba kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. But okunye ngikwazi ukuthi abazopheka lesi sidlo lesi ngoba ngithi namhlanje makuthiwa naku sihlabile kulama parts athile wenyama important nje silwaneni okufanele siwashisa sesimtshela umnikazi ukuthi nasi isidlo sikwezela sona Nkosi sicela ukuthi kukhuzeke ulaka lakho lwehle nalabo hamba nabo ithimba lakho ngoba ngithi manje khona nabantu amadlozi alahliwa bizwe ngamadimoni bathi abantu nje abasizingeni indaba zamadlozi. So nalawo madlozi lawo nawo kusho ukuthi nawo fanele
siwafake nawo akhona ukuyodla nenkosi yabo lonto le bese kuba nayi la wethu kanjalo. Then abazopheka ukudla okusele ngakusasa omama ngithi manje angeke siwose yonke lenyama khona ezosala la kufanele kudla isizwe ngakusasa ya kuzafanele kupheka abomama abagcina dala like abazila ucansi abanesikhathi bazile ucansi and then njengabantu abadala yes abogogo abomama nje basase strong abaqinile bazile ucansi and futhi abangasayi ngale kunikeleni angazi noma uyangithola asebamonoposile yibo abazopheka lesi sidlo manje sesizwe kusho ukuthi kukayi2 kufanele kwenziwe izoso zika nomkhulwane nethimba lakhe and then the following day kudla isizwe. Uma uthi laba bangasayi emnikelweni usho ukuthi laba bangahlangana namadoda yilaba engisho kusho kanjalo lesi2 abangasayi nasesikhathini abangasalala namadoda yibo abazoba responsible abazopheka. Okay, strict lo moya very strict angazo uyangithola then laba abanye bazoba ama guest ke barking ama guest. Okay, no sorry baba ngiyaxolisa ukuthi ngoba kuvela kuqhamuka nawo umbuzo lana. Okay, so ubaba waqala nini ukuboniswa ne i20 years iphelile njengoba ngithi ngale sasihlahla lesi sasithukuthele ngisibiza umthimkhulu kwakuqala kwami kodwa mina ngangingazazi ukuthi nginikwe into yokuboniswa kanjalo yabo lonto le but iminyaka mayiloku ihamba uyabona nawe ingozi zomgwaqo njengoba ubona nje dala ngigijima na koChomani uChomani asasebenza le ku City FM kepha lapho ngangisa kusho ukuthi bekusafuneka ngikhule namanje angisho ukuthi ngiperfect bakhona abanye abaziyo ukudlula thina kanjalo akunamuntu operfect abantu bomhlaba sonke but la njengoba ngizile ngithe mina ngishiswa umoya wokuthi kufanele exwayiswe isizwe ukuthi imbangela yalolaka ukuthi salahla unomkhubulwane salahla nesiko lakhe okumphongo lwesivumelwane manje kusho ukuthi njengoba silahlile kanje sisazoyikhotha imbenge yomila sikaboni lutho. Ngiyezwa baba kuyazwakala danke siyabonga ukuxwayisa kodwa ngathi akusuwena wedwa lo okhalayo nabanye sinokuthi sibabone nje basho ukuthi kumele sibuyele esintweni. So baba yini ongayiduduzayo ukuthi nabanye nabo laba abasezingeni elifana lelakho ungabaqinisa kanjani ngamazwi ukuthi baqhubeke baye phambili nabo baxwayise abanye abantu abansundu? Hayi kusho ukuthi manje sekusizophela isikhathi sokuxwayisa fanele sibe practical manje fanele isikhathi sokuthi senze manje dala ishumayelo indaba yokuthi azibuyele emasisweni nakukhoze FM nakuphi isikhathi sokuthi manje sibe functional senze si-acte njengoba ngisho ngithi kufanele siyisenze lesidlo lesi kusho ukuthi sizobuya futhi siwenze enye episode sisho ukuthi okay naku esikutholile kusho ukuthi manje sesizokhipha idate kodwa mina isifiso sami nomoya wami ukuthi lo nyaka lo siku ungapheli singayenzanga lo mnikelo. Usho ukuthi lo mnikelo siwenzayo uzobe manje ukhuza ulaka uzobe futhi usenza nokuthi sishade nomdali wethu eqiniso kuyashadwa nenkosi kusho ukuthi ibe la iduze kwakho lapho siyabe sifaka neziphandla kuba uphawu lokuthi sishade naye and then ukuthi makuza ke lolaka lolu siyazi ukuthi noma siphakama isandla sithi shwele inkosi ubona ngophawu esandleni ukuthi hey bangakimi laba njengoba angithi uyabona namaKristu asifaka isiphambano kanjalo so siyafuneka ulambile umvenqanga ulambe ngendlela esimanga nethimba lakhe manje akukho right ukuthi kuzatsha abantu benziwe iminikelo something is not right nani niyabona bakithi asikhuzeni lolaka lolu ngiyabona. Ngiyakuzwa baba ngicela ukubuza baba uzizwa kanjani ukuba kule ndawo le ya la lesikuyo manje iCredo Motto Heritage? Ngiyabonga bafu. Uzizwa kanjani and how proud are you about the late ubaba uCredo Motto lo bekayisanusi?
Hayi asibonge futhi asibonge mfethu. Hayi indawo eright le, indawo eright mayelana nale nkulumo le esiphethe namuhla. Ubaba uCredo Mutha wasebenza. Kufana nokuthi sizoqhubeka la agcine khona. Ngoba ezinye vele wazihlahluba waziprofesaya ukuthi zizokwenzeka. And siyabona kuyenzeka. So manje akungathi manje mase bangasekho abantu ababekhuluma amaqiniso kanjalo bese kuyayekwa nje fanele siqhubeke. Lento ifane nerelay yabona amagijimi yothola ukuthi ngiyagijima ngiyoshiyela wena yabo ukuthi umveli nqangu unikeza amakhosi amakhulu agijima nike thina nathi sigijime siyonika isizwe into esifana nalezo. Enye into futhi engifuna ukuyigqizelela ukuthi iSouth Africa inhliziyo kaAfrika yazi khona omunye umjito esaba neargument athi hayi iNigeria ngithi ngiyakutshela ngobuza iSouth Africa iheart of Africa. Impande zeAfrika zizovuswa eSouth Africa in order for ukuthi uAfrika akhona ukuvuka. uAfrika makavuswa avuka ngoba upowerful uAfrika yena uzwenzani uzoyovusa umhlaba wonke. South Africa inhliziyo uAfrika umother of all tribes and nations. Bese ke umba namandla ukusave all tribes and nations. Okay. Ubaba ungaba uchaza ukuthi iSouth Africa ngokuya phambili in future izoba yiyona ezovuselela isintu saseAfrika, yiyona ezoleader futhi or ezophatha iAfrika. Usho kanjalo? Engikushoyo ukuthi iSouth Africa kungenzeka ukuthi abantu base South Africa they are not aware. iSouth Africa South Africa kanje ngami nawe. Wena une calling wazalwa like should unesiphiwo wazalwa naso une calling. Now kufanele ke uanswer lo calling insindiso izoqala eSouth Africa. That's what I'm saying. Provided ama-South African tribes and nation wesizwe esinsundu kakhulu azophakamisa lamandla kaMveli Nqanga nomkhubulwane ngokuvusa izimpande lezi engikhuluma ngazo bafethu. Yes. So iSouth Africa njengoba mayingenzi next kusho ukuthi nesizwe uAfrica as a whole nesizwe nezinye izizwe zizofatalala ngoba amandla kusho ukuthi amandla omhlaba ala kuSouth Africa. Yizo le impande lezi okufanele zivuswe. Angazi noma ngiyazwakala. Kuyezwakala kakhulu, kuyezwakala babe. Usho ukuthi lesi isiqwayiso noma iprofesi oyishoyo. I will take it as a iprofesi yokuthi kusazowenzakala ini la eSouth Africa and iSouth Africa ibaluleke ngakanani kumanya amanye eAfrica ku-African continent ngiyabonga bafu. Angazi noma kokugcina. So that is why iSouth Africa iba nama problems amaningi because umuntu une calling ungayi attend noma ungarespond ku calling ushawa kakhulu. Angithi ushayela ukuthi wena you are not serving your purpose ukuyosindisa abanye abantu benkosi. Hayi ngizwa kahle. Qhawela angazi noma lapho kwethu usekhona neminye imibuzo ekhona isekhona. Hayi ungabuza uma kukhona ufuna ukubuza nawe. Njengoba ngithe nje wena uzophatha uhlelo khona lokho la ukuthi bese ngibuka isikhathi singagcini silula kakhulu kodwa imibuzo ekhona nje ithana qabuqabu. Okay, hayi mina into ekhona ukuthi ngathanda ukubonga kubaba ukuthi ukwazile ukuthi azosichazela ukuthi ungubani, asitshele ukuthi kwenzakalani ngeAfrika nangema roots wethu. Ngingasho kanjalo. Ukuthi silahleke kuphi acwayise nabantu emakhaya njengoba bayabona ukuthi ubaba nangu uyasitshela ukuthi kwenzakalani. So take it as left and right. So ngasho ukuthi abantu nabo abathi ukuyibhekisisa kahle lento ubaba ayishoyo bayithathele ekhanda vele njengabantu abantsundu ngoba asikwazi ukulahla isinto sethu singabantu abamnyama. Hayi mina ukubonga nje akukho okuningi okuzayo sizoba nako ku le episode elandelayo. Ngoba le episode ebesina namhlanje episode yokuqala but mesikhuluma ngomuntu oyisanusi sikhuluma ngomuntu ezomela sihlale simdinga ahlale esimbulela lokho yana lokho thina esingakwazi ukuthi sikubone sibantu TV1 eyisebenzelayo nje. So manje baba ngizonika nje wena ukugcina ukuthi uvale nje ngoba siyavala vele manje. Okay. Hayi siyabonga ngani zenkosi sethemba ukuthi lingenile izwe and then lizathi kungena mhlambe likubonise labo ungaboni khona.
ya asithembe ukuthi nenkosi la ikhona futhi uyasizwa vele umvenqa ula uyabona nje sisuka simtshelile nabadala ukuthi sizonikhulumela namhlanje siyaqoshwa namhlanje ukuthi siyoni representa kudala sehla senyuka nalomthwalo njengoba ngithe igama lami umthwalo le pasi ke lelo so ngithi mangisibiza kahle ngithi umthwalo othwalise umthwalo wesizwe lo so ngishuthi siloko ngiyawuthulula kancane lo mthwalo lona sizaloko siza sizowuthulula i-episode ezayo or elandela enye kanjalo sizoza ke sengizokutshela ke ngesakhiwo sami ukuthi mina ke my roots ngiqhamukaphi ngidabukaphi kanjalo asibonge hayi isivaliwe ishuya namhlanje besiphethe lapha lapha siphethe namhlanje lokhu njani nakho ngikhohlwa kodwa besiza ngeepisode lapho khona sithi we are restoring the African roots sivuselela izimpande zama-Afrika yilokho nje besikuphethe kule ngosi yanamhlanje beyinjalo ke mbukeli bezingake ziphathele zona namhlanje cha sesigoqile okunye nokunye uzokuthola nje kuyona i-channel iBantu TV 1 amavideo akhona wonke nje amahle ayalaleleka ayabukeka ayasiza anemiyalezo anosizo nje ngizosho kanjalo asiphinde sihlangane ke manje amavideo alandela ngoba sesivalile lela hayi asibonge